Ngicabanga ukuthi iqiniso kumele silikhulume noma engabe kuthiwa likushiya wedwa kumele silikhulume iqiniso. Njengamanje abantu abanye banokungithuka ukuthi mhlambe ngihamba neqembu elithize angabi la MK mina ngoba iqiniso likuphela. I still champion values of Action SA, ngumholi Action SA, kodwa akungenzi lokho ukuthi ngivala amehlo ngingaboni into wrong futhi ngayikhulumi. Ngiyathanda nje impela ukuthi I can speak my mind. No one can force me ukuthi ngithini. Njengamanje asikwazi ukuthula. Mawubheka lapha eShamthetho, ama rules athi uChief Whip is a chief whip of the majority party, not majority against all the members. Njengamanje the majority party amongst other parties iMK. So mele sithule. Njengamanje these parties ahlangana afuna ukushintsha ama rules. Bawashintshile ke manje. Sebe amenda I definition ka chief whip. Bayibize ngokuthi uChief Whip oqhamuka kuma parties a government. Into enjani leyo? What kind of law oyishintsha nje as you go to suit your agenda? Sebe define manje majority party as wawuqonda ukuthi majority party meaning 40 50 plus 1. There's no such. Ngengcenye yalama rules enziwa 2021. Nga participate akuwona. So the intention come majority party was the larger party. Isibonelo, member zo 80 in the house. Uma kuvotwa bese u20 uabstainer. Bese u25 uvote against. U35 uvote for. U35 become the majority amongst abavotile. That's a majority. Akusho ukuthi isinqumo emshamthetho phela siyothathwa ngokuthi kube no 41 votes. Ayikho lonto leyo. Uma nje abanye bezo abstainer bebe against abanye, a definition e majority isho ukuthi u35 loyo I majority. Kungani ke namhlanje so kumele sithule uma sokuthiwa hayi I majority party yayiqonde ukuthi iqembu elibusayo ngo50 plus 1. There's no such and they know it. They know banamanga. They know the intention and the spirit of that clause. We were there to discuss these amendments. Akazi qhamuke le discussion. Njengamanje that clause defined a majority party, not just majority. Kunomehluko party kwe simply majority. Simply majority means then that's where you need 50 plus 1. So if intention of that clause was to give a majority party 50 plus 1, yayizoti chief whip from a party eyothola the simply majority. But la kuthiwa a party with a majority party. So majority means the large. Large in this case, MK is large in that house. So njengamanje lento amend ama rules kuthiwe ushintshwa I definition ka majority wrong. But some of us will keep saying go wrong. Into wrong is wrong. Nakusasa uma kuyikuthi injustice yenziwa kwi-ANC soyikhuluma. Uma yenziwa kwi-DA soyikhuluma or IFP soyikhuluma. Asikhulumi ngoba kuyi-MK yanandaba ne-MK mina. But ngima neqiniso kuphela. Iqiniso kuphela nje elifunakalayo.